Uthole kanjani? Ngithola kanjani ngithola kanjani? I don't know phela mina like wena abantu bafuna ukwazi phela mina ngazi. Masingilitshentshile. Yenzakaleni kuze ube ngumasinhle wena? Hayibo ngabe bengithola nesinhle. Oma wena umuntu ojola nawo shintsha igama. Wonke umuntu engijola naye ngishintsha igama kanjani umuntu omunye. Angazi onulisaya uyabona ukumthikisa mina. Uyangithanda. Wena ungamkhulumeli ngoba ezakho uzokushisa. Yabo angeke. Ngeke. Angithola. So wena yini into yakuyenza ukuthi ucabanga ukuthi ushintshe igama, ucathi usinhle akuthanda ukwenzakalani? Yini yenza ukuthi ngishintshe igama? Okay, sisikhathe kanje ngoba ngathi uyayibaleka usaba ukukhuluma. Ngiyayibaleka. Ngokucabanga kwakho usinhle akuthanda. Nje Baba wena nathi lokuya foster. Ngicabanga kwami Akuthandi ni. Ukuspanselana usinhle wena. Asazi lapha content. Asazi noma yini. So wena wafila kanjani ukutrenda ngiyibuni? Bengijabula cause bekukhuphuka ama followers ngiyangijabulisa manje ngigudla yo ngiyangijabulisa manje ngigudla shem. Okay, yabona sengiyabhiliva ukuthi bonke abocheri baseJozi beza ngama intentions ukuthi mabeze soyethu bazela ama followers. Ngoba day before bengifonile uShanti B. Athi ngitholile indoda enama followers indayings leyo. Mara siphume lapho ngibuye ku. So wena kahle kahle ubona ukuthi usinhle unama followers. Angibonanga ukuthi usinhle unama followers. Ngithe angithi ngibuzile iquestion ngaphendula. Mase ngitshela ukuthini ukuthi bengicabanga ukuthi ngisebenzisela i-content. Yeah. So wena do you think le content uyitholile la kayitholi? Usinhle. Wayithola mara siphelile manje ngis-account yakhe iblockile. Ale phansi. So wena ngoba sinizokufaka igame waye wena ungikhuphule. Waye ngamkhuphuli? Yeah. Akusahambi mixers. Nebrashana kuphela. Brashani, sicela ubrashani. I don't know, phela kungalinani mina. Ngithi ngimbuze. Okay, sinhle mfethu. Sengingakuwe chira kho ngathi sesangibaleka ngizobuya. Kahle kahle unemthanda lo mntana lo Romspansele content. Ngithela ukufuna umcabuza ngenkani mfethu. Wena ngifuna ungicabuza ngiyamthanda. Wena into mayithela amali mfana. Oyamncane lo mntana. Yini uyithanda ngoYolanda? uYolanda ne? Ngiyabuza mina ngize kusifuna ukwazi amakala laba wonke mfethu ngathi balwisa mina mfethu. Le couple ya phema bafethu. Mamela manje Steve. Manje couple. Iphema ama drugs. Ngiyamthanda mfethu ngithola. Shit manje. Imele grade. Imele grade for me. Imele grade. Like yini uthanda phi? Ake kujoleni chiri. Mfethu. Operashisa kamnandi. Okay, sharp. Lo mntana feli kushoot as company ngi understand ngithola. So like umuntu vele ngimfuna mfethu. Eduze kwami. Sharp, mfethu ngisaphethe usinhle noma sinhle. Bebasaba ukukhuluma kokucala sibuyile kwesithu. So sinhle mfethu. Kwafika lelanga leli uze kimi. Amakhala akho mfethu engaunderstand ukuthi wathatha. Labe wabuqhuzwa umastofuza lapha kumalayi. Kwenzakala uthi uhlangana labantwana labaya. Uzucabanga ukunyanda kahle kahle. Ngibhizi story ngithi. Bendawe play. Woza skip it. Angikho kusifuna ukwazi mina. Wena manje explain kuyenzakaleni. Sharp yazikhamba. Ngivana uStizo ngithola fili mangivana uStizo sathini wena wathi nathi nothenga i-black. Yeah, sure. Ngiphuza i-black man. Phuza thini angithi. Yabona. Na wathi isibhizi store ngithola. Sasibiza fili sahlangana kushooting. Labantwana laba yito. Akusito ama-brush man. Mamela sahlangana. Different between it busy store nama brush. Sahlangana nabendlini, mahlangana nabendlini wathini mele sibrush angithi. Ngadonsa bona. Ngishena ngikhele namantombazane. Yeah, mawuthi mele sibrush. Sure mina ngishiye ngikhele namantombazane egate ni. Sabaya thi. Nama nophangela nina nithi. Yeah. Qhubeka. Sabadonsa endlini, masibadonsa endlini sathini asohlala nabo. Nabona abantwana bampunga niyathatha. Awudanga. Mina ngendawo maqala. Awudanga wena. Benginawo. Ngihlebani mina? Awudanga. Ngihlebani? Ubani omhlophe mfethu wamafika leya. Mfethu wamcava nganole manje walifika mfethu. Likhala. Kisha uSamuel mfethu. Kisha udlile la. Ubani Naspura? Yeah, umdlile ngithi. Hayi, maqala ngikho kusifuna ukwazi. Ngeke ngizofanya i1 uhlala nami mfethu. Maye mina ngifele wena ngekho esho yini i1. Le show ngiyapawuto neChirac. Okay, kwenzakalani ngohlangana nabe strategy? Sabathatha. Yeah. Sana bendlini. Sahlala sathaba. Mafika kimi endlini utheni wena?
cause ngiphandile. Yeah, amele shy. Oh wena kahle kahle uyaphanda wena. Umaphanda wena. Tana yami. So ufile kanjani ukushayela khalati lemnyama empunge Ngintaki. and udle straight. Ngidle condom, why? Since kisho washanga condom nalomntana umshanga straight. Ngishaya straight because ngiyamthanda mfethu. Usakhamba ngiyazana ku. Ngishaya straight ngoba Ma ngiyamthanda. waye nayiphi? So yena since ulokulala nomntana kwazo mchamela. Ukile. Umntana uphi? Kaningi kabi. Kingi ukuthi yabo uqinile ngisheshe ukumitha. Chithi okay kahle kahle sibemsaka sinhle share side. Yabona ke ngiyayazi le ntwana le babe ngayifuni. Ngiyayazi. Sibemsaka sinhle share side. Shit phela sazi. Cause ngabe manje simo yabo. Siphethe ujuju. Bayakekho. Akekho. Shuthi umacala makumele ifake indawo ero. Ngisho bani fast straight. Angazi la basho into engekho. Angazi phela nami ngisuke ngeke. Tshele ngimnandi mfethu. Maya ngitshele ngenkani ukuthi umnandi. Okay, so wena wabona kahle ukuthi umntana omnyama umshaya. Kumele ngishaye vele la mfethu angeke ngikhona ukulala. And okay, sharp. Okay la kugcine seka text mina. Yena lo mntana omnyama athini cozy kupujwetse sinhle uthi sengipregnant. Ureact kanjani mangicela ukuthi la mntana utho pregnant? Akusuka mla mntana la. Ukhanyule uwe ntangabe ngikhona. Hayi, Spanish condom Umsha sinhle bethe room benga nama condom that day. Imbenga nama condom kuphela. Umshanga li condom so far ama plastic isinto. Plastic lesinga unalithatha usipanise kahle kahle. Iba bi condom mfethu. Liphi ngoba bekunama condom ayi2 ebungini. Liphi ndoda. Bowakuphi? Ibox phansi. Aphele kudala mfana. Aphele kudala lawo mfana. Umntana abantu umchamele wamitha sinhle. Yeah. Ufila kanjani Ufila kanjani umntana nami? Embi khona umntana ongamithisa khona ighost khona umntana ogrand mfethu. Lo yayini kuwe? Ibrush. Ebrush. Wona la kunembobo khona uyafana. Mangifuni. Ngiyabona. So wena into yakenza ukuthi ulale nosinhle yini? Ndenze ukuthi ngisalale nosinhle. Yeah. Phela Phela usinhle bomsukele eJozi nanyobana ngefirst meet up. Ngamshaya isandla. Nayo ke la ngifuna khona. Usinhle ne, kwasa ngiexplainele. Usinhle ucele imeetup ku Okay Isa ne. Hello okay Isa. Yeah. Ucela imeetup okay Isa bengazi ukuthi uzohlangana nami bengazi ukuthi uzohlangana nosinhle. Yabo? Besingazi ukuthi siyabo konkunzi besazi ukuthi size la eSoweto. Ngizofika eSoweto. No, size kuchila. Phela mina nokuthi abantwana abaseJozi basuka le bazodliwa la eSoweto. No, besize. Ngoba bonke bafika ngesicandalo esiwa. Yo, besize kuchilas. Yabo? Usinhle ubize okay isathaze nabangani bakhe abayi2, yabo? Which is ngihambe noMazulu, omncane, nami no okay Isa. Shutho na njenge ngikabiza abangani abayithubi yobambisa abantu. Abesingazi ukuthi wena ufuna ukubambisa mina into zaseJozi mina kahle kahle. No, beka konkunzi. Beka konkunzi. Which is ke ngamangala ke mase ubizobhadala ubani unkunzi. Ngithi ayibo. Shuthu unkunzi une-account akasinhle or fake account ngamangala. Ngathi ayibo sofakasha konkunzi mina nokunzi singakliki kahle. Yabo. Mara Excel ukhonile ukhipha ibunu mara. Excel ngikhonile ukushutha icontent. Nakhona namanje bezi content ezingane zakho. Ngiziveze la ecamereni sizibona. Siveze wena. Uthe content ani. Qala sibone bekuyi content bekuyi. Usona usaphilela icontent. No. Uphilela icontent. Icontent ekubhadale kangakanani since lokuphilela icontent ushuthi ibonu Facebook. Yo ngibhadale kamnandi kanjani? Ngijabulile. Yho. Since khona le story route now shawe i-drop yenzakalani ngicela. Baba mina ngina drop mfethu ngithiwa shoot manje yazikhamba. Shoot ukhile thubeka khapho prevent awulethi. Hayi man, mamela macala. Bo prevent awuzethi ne. Konje drop yawo feel ithi ngicalele vele yazi drop ngithatha va. Mara ngisenayo no yazi. Uyithatha kubani? Ende kunini nomntana vela kulama vile. Phela ke ngithatha ku pretty meal video ngithiwa Yo. Uyazi mos nawe count all ohlala emfulo. Uyisigubhu sepoison kahle kahle. Poison abantu vele. Ngithola. Shoot vele ngayithatha kuye vele ngiploma ema5 ngiploma ngi1 ezonwana. Angithola. Ngambiza lo mntana lo shoot manje athina uzobhanka ngithola. Sure. Ngavela wabhanka.
sahlala vele si2 nanyama ngithola vele hayi singijuthi yazi vele mina nginjani mfethu asijode mfethu ngithola aduma mfethu ezinjalo aduma umaqala vele maqeda ukuduma shanga first meet up phezulu kwakhe manje ngishaya first meet up obvious first meet up yes amshaya wena uPT mailing first meet up sure ngithola isikafuna nokulala file ngatanga calo yeske ngithola vaya ubone kanjani uthi une drop ubone kanjani igawa man igawa uyafila makubhlungu musivele awubhlungu uma ungagezanga namhlanje vele kodwa imali uyobhlungu mfethu isendela mbili baba ntwanami ngithola hayi baba lona strong ngithola maye okay sharp ngeke kwaba ukuthini bakuphuzisa amapilisi abomosfet waba great mamele waphinda kwesi2 yakubamba idrop hayi sindle ngihlala nawe idropping bambeka idrop yakuphinda futhi wayithatha kubani kwesi2 baba uthathe kukeletso or uthathe kuasanda baba idropping bambeka i1 ekushayela i2 sindle umama maza azokubuza sindle wayesowonda uthathe kubani drop Yeah. ngayi2 sure ekushayela i2 ladies sindle ngihlala nawe boy ubani ubambisa unabo ke abantwana bashanga ama straight hayi izanazo hayi awusenazo ngikhohliwe kawo ngiphi lokufakela idrop kwesi2 bazi ukuthi abafowethu ukuthi khona isigubhu sepoison anaka ngiphi ngimkhiphe no ngimkhiphe uyithatha phi idrop yesi2 ngithatha kuthanda thando mu ngithanda hey thando mhlobo azongixabanisa nomuntu okay nemzwile sintathi drop yesi2 ithatha kuthando mhlobo that day ukeletha azokubamba azongithela ngamanzi kwenzakalani vele mangivala umlomo ufuna ukwazi kwenzakalani vele that day abantu bamba bazongithela ngamanzi obvious bengimbizile uthanda ngithola manje ngimbiza ubize intombazana jola nokelethu sure ngithola yeah lithi amuva iliyetlen afile ngambiza file manje ngimbiza file sashana first meet up naye second yeah ngihlangana nabo ku2 phezulu kwakhe ngithola manje ngishaya file awukeletha ngena bom enjoy beka right right asikuko ngathi ngishaya ngamashanja lethu angeni ukelethu file mangela ubani ukokotayo ngithola yakokota file makokota ngathi ufuna ukuzivulela umnyango ngithi ima azithola vele isihliki la yahlabana eyo phethi ibhakede lamanzi lawa shisa wasigizini lawa yeah ungena nawo ntanami shothi makangena nawo uyasithela fa ngithola ngibamba kanjalo vele next thing sekumele fili mina ngishane nokelethu awukelethu yeza ukuthi hayi man lesendelile man alisekho credit ngithola liba ncane mamele lingene fita belingasavuki maqala ngithola maya fili ukelethu fili lo muntu bekathiza ngisiza ngithola angibayise clinic manje seclinic alo muntu wabomosfet bongaspani filo ngithola mina bongangispani ngayi clinic yaspana sengithela bafike bakenzana eclinic bangijova okay yini into ongayitshela abanye abantu ukuthi yini ephathisana drop so ne experience ye drop la ikuke engcolile engagezwa bafita ngithola nomntana intombazana samakhirotini kahle mina ushaya ugele ngithola like ogeza uyambona nawe ukuthi manje intombazana egeza nentombazana yageza uyibona kanjani awufithu maka nawe uyambona ugele ugezi okay sharp lo yageza okay ngathi ngifuna ngale makhamerini ngale mfethu okay yageza so uthando mhlongo beyangageza eish phela ngithi uyefaka idrop ngifuna ukwazi mina empethu sifuna ukwazi obvious mfethu uthanda umuntu engithini engimdingayo mfethu manje ngifuna yeah uyeza sokunceda uyeza so wena ubonile kokucala ukuthi ukushayela izinto into e-wrong ngimtshelile mfethu angithothi ufake idrop yeah olosabile komthetho ngiyakula azange ngithothi ukuliswa yini ngitshelile ngikuliswa lento yakho last ngathola ikaka empedini ay namanga nasada last ngathola ikaka empedini la ngicela ukunyandana ukuyikaka kabanzi antana nomunye umntana antana uzolifundisa bekuyikaka kabani lesempedini bani wena lempedini manishaya vile benizulu mfethu bekuyikaka kabani kake wena
or iqaqiba Tanama amasimba lento le ka. Hayi, amasimba lento le. ngasoke ikaka mina empedini baba, umuntu bekabika sempedini uthanda. uthando Yeah. shuthi uthando ushikaka Angazi uqala ukushesa ngedrop ushikaka empedini yangizigeni. awuzigeni kanjani Amakaka. Awu. okay that day azange kubona simple nalikaka asange walibona nalikaka Abanye abantwana kumelanga mntwana amazi ukuba. woka alana ngizama ukubonisa that day mangene roomini azange ngithi simple nalikaka empedini Obvious nami vele mamela mami akusikaka liya. ayi nikele ya Nomuntu simple mamela. go asenze kanti uwokaqile kade yeah uyazikaqela Sempedini. Yabona manje bazothi nini? ubani okaqile Ubani beka sempedini uthando. uthando kaqile Yeah. Hayi. kahle kahle wena ushayi ngosabantu kahle Umntana ntwana. into ngazi kusifuna ukwazi yangisola uyokaqile funa lo Kade kaqile ngekho empedini. Obvious. obvious wena umshaye bomile Me sure. so shoot wena mawushaya makubulala ngeduku umntana wakaka okay ngifuna le kaka ubani okaqile uye Mina ngikutshela kanje lento le umuntu bekasempedini. Sure. shoot uyokaqile Mntana ngazi. uyabona umntana utsakaka uyaphinda uyambiza wena futhi Makathe Usalukaka futhi. Makaqeda ukuyenzeka leyo nto ngasuka ngithi vele ngiphume ngiyi-1. yeah Yeah. ufile kanjani mangingene ezimini ngibona ikaka ngikukhombela lona Angifuni ukhetha omunye umntana. Nazi umntwana wami umntwana nazi umntwana. ufile kanjani mawungena eroomini Mamela ke kushuthi ifeli yazikhambani. Yi kulo umntana. Obvious yazi siqale ngesiphi style. ngozozo Siqale ngalistyle lesiya. si Obvious uyazi. yes usahlale kanje Thanda ukumphusha kanje ngithola. Yeah. Uhlale kanje. Uhlale Shuthi kanje. obvious uyabona ukuthi ubani. siswala lo mntana qeda umuzi wakaka Ngashaya ngiyeza ukuthi hayi man. content ukayo Contero ethola the time ngiphuma ke. uzongijothi man wotsa cruise Zamacala. mina mangena ngamtshela umntana aqoka yazwa wena aqoka umntana tshela usinke khapha into yakho ayikhapha abuye makabuya senhlubani uqaqile uyathula ma asikaka leli embethi kaka ukuyalibona untanga uqaqile lo mntana uqaqile shuthi lo mntana uqaqile shuthi lo mntana watatabuka amathumbu Shuthi uye. Buyile bafethu hey sinhle wena zakho ngathi zinzima ngokusuka lapha ejardini uhamba eJozi impilo usobhayisa inkaza lekenzakalani Ngingabhayisa inkawu. ubuye uwondile ejardini ngobuya unemali lekenzakalani sinhle ngizwa kunama rumors ukuthi ubhayisa inkaza Ngibhayisa inkawu. wenzani uyahla wena wonke into ohlangana nayo estradini uyahla Kahle kahle into ebengiyibhekile ukutshela ivaka ezonhlana yami. Ngifuna ukushaya sonke lesi scheme lesiyanto. sama wafuthi Yeah. so uma wafuthi umshayeli ushanti Ukutshela ivaka ngishanti nekushuthi Ngishaya blowjob. Bheka mamela. Ushanti indaba ukuthini Philip isijuza ngithola yazi ngiyaphosta mangifika endaweni ngiyaphosta. Mangiphosta shuthi ugijima bani? Bheka ugijima uPreet. ubani Leso sidlile mfethu. mangena Gijima yena gijima. Ikhathi lo Ukhathi next wonke mfethu. Gijima ushenzi uPreet mfethu mabagijima bathini mfethu. Hawo sinhle kanti kanje ini ngicela sijuze. Ngizwa ngathi aziba yini ngobata next time. Ngathi ukhisha ucela isikhaphini emapixini. Ngizwa ngoba sikhapha safingena. Sure. Sabuya nawo satari lexani izobuya fanda. usikhwama enzini ahlaba ushanti Sure. Ngithola nge-straight obvious. wena wenzini uhlaba uPretty Minaj Angazi waziphika ngoba vele ngimshayile mfethu. umshayele phansi intwana yami Ngimshayile yazi mamela umshayele phansi intwana yami umpethu lokukhona Antana mazanga ngimshayela phansi. ushayele empeteni lo mpethu uhlele njengesikebhe kanje Ngimshayela impedi kahle nje. Mamela lo mntana yazi ngimshayele for in. Lo mntana uthi uthanda ini ukudla. Ngithola. Ngathi after steak mama relax. Ngiyajabula isikhathi sama siyeza ngithola. Ngamekela sijabulisa. Ozele ukudla yeah Ngithola ama sister la vele zakhala. umhlaba
Amshaya. Umshaya street. Yeah, ngi-street. Shothi bheka yasikwata abantu ushaya. Ushiye ngithi kwatela ukuthi mina ngidle yena ngithola ngidla umngane. Umshaya street. Yeah, ngi-street. Wena umshaya ngani? Macala mina ngingena phi interview yenu mfethu. Simshaya T2. Ngubani? Mina nawo. Umshaya mina. Sha. Yeah. Umshaya street. Sure. Khamba. Bese naleyo ukuthi usheshe uchama. Yeah, ngizwile bathi abafana baseswethu basheshe bachama. Yena mina ngithema kafika kimi abafana baseswethu basheshe bachama. Alishala zula mina. Shapeka ubani konje usho. Bathe usheshe uchama. Yela, shap ubani usho kanjalo umbani. Shanti pen uPrint. Wafundi nabashule very safe. Ushinthi umgcabela. Bathe mame. Oh Print sekathi ngimshayile no. Bathi abafana baseswethu basheshe bachama. Bathi ukhwama uthema icede ulifaka wachama. Evar. Ukhona benishela endaweni kwa. Ushela phansi ashela phezulu. Into eshoyo. Manje inkulu ukuthi manje uchame fast. Ambethu obvious imunyu yayizwa maqeda ukuzwa after 1 minute. Angizingeni nginaka indaba zami. Uma cala uchame fast. Angazi. Ayona usabaza ukufaka induku wena. Uma cala uchame fast. Angazi. Okay. Ngoba uDarling mina ngibuzwa thini bafana baseswethu basheshe bachame. Khona nalothi mina ngichama fast ngeke. Ubani lo? Ubani? Umbali. Mbali bani? Ubani wafuna. Yeah. Athi mina ngithi nodlula. Oh hlabi. Awungishayile vele lesiya. Okuma futhi ushenga khona nzona nami. True. Ushantu mina kanjani? Bese ngina chance ukuthi ngashayana vele. Angikhwiki ntwana nami taxini. Bengeke. Oyasabe uPriti bebasihlelani bengimshaya. Because vele masilala bemphizi ngibamba bamba. Obvious uPriti mangiceda ukumshaya ayedla. Nesikhwama ayedla kwasala mina noShinti. Which is uShinti bekashaya usikhwama. Mangene engubini ambamba uShinti vele. Ngithola atasi. Inuka kamnandi. Ngamnandi yanuka mnandi. Oyanuka la mntana. Hayi kuyanuka mfethu. Yena uyanuka. Wona ngokuthi isimeni sinuka kamnandi bongadlela ngaphakathi. Abengeke. Awuzwe kuziphendulele. So did you enjoy Pretty Minaj? Ayimnandi yo. Afile nomnandi. Vele umthili ya unawe uyacava boss. Mnandi. Ngazi ekawona lokufaka nami. Manje umshayile mfethu ngihamba nobani. Ekamnuka ngifake interview yenu mfethu. Kanjani? Ini? Afile. Yeah, then okay, ubani imbali wadwade usheshe wachama vele. Hayi namanga lo mfethu besijola nalomntana lo ngithwala. Oh lamafuthi uba round ebonke. Kancane. Shota bani ongakabacedeli nyazo bacedelela nami ya. Amakatshini mbekele mina ungasabe. Abekho. Hayi, makatshini ngizibekele wena mina. Pretty Mili. Mna. Ustufuza kwakushaya isandla ngizwe ngendaba. Stufuza mukona. Stufuza yeah. Mfethu hey. Nonka kuzinhle. Akazi baba angazi. Angazi sithi hayi bafuthu mina nozinhle. Besingaba ngani mina nozinhle. Mako ngamkhalela khumula ungitshela. Awazi ngamkhalela. Ntana yami. Ntana uzoshayisa wena. Hey, bafethu nizwile. Okay, episode was episode kaMasinhle noSinhle. Hey. Vila ngifayile ukushisa yangikhathaza. Abafuna ukukhuluma labantu. Mara nanisenzo zizwela ukuthi abobana bamshaya isandla. uDarling indaba yami Sinhle uthengisa ugwayegwaye. Uyakuphika konke lokho. uSinhle seka depressed ubheme enkawuza abafethu. Enkawuza uyibhemise uDarling. uDarling uyaphika. Yangithola.